Sanibona wey'ngane zakwethu, niyaphila? Ngiphilile mina y'ngane zakwethu yazi. Yazi sometimes kule mpilo le nginokuhlala phansi ngisho ngithi yazi ukube ukube bekurikhodwa wonke umuntu ophila emhlabeni khona la kurekhodwa khona imizamo yakhe. I know uNkulunkulu uyarekhoda ezulwini yabo yonke izinto ezenzayo emhlabeni, uyabona? Kodwa uNkulunkulu kakhulu azorekhoda ukuziphatha kwethu emhlabeni yabo. Bese ngiyasho nje imizamo yethu empilweni yabona, kube nje kuyarekhodwa somewhere ukuze kwesinye isikhathi uma singathi asiphumeleli empilweni bebone abantu ukuthi umdlandla ne-effort esike sayifaka ukuze sizenze impilo yethu ibe ngcono. Cause sometimes abanye abantu abaphumelele uma besibona singabaphumeleli kube sengathi asenzi lutho or asikaze sizame lutho, uyabona yabona. So nje eyi ngizama ukulanda bafowethu ukuthi nawe mntakababa lokho okwenzayo mfowethu okuzama kwakho ukufaka ama-C_V kwakho mhlawumbe ibhizinisi uzama uliqala lifeyile uyabona. Keep on doing it man, ungafeyili mfethu yabona. I mean njalo unga-give up, ngizama ukulanda ukuthi unga-give up yabona. Nami mfethu njengoba ungibona nje yabona nginamabhizinisi awu-two engiwaranayo yabona. Okay, ngapha ngiyasebenza yabona but kwesinye isikhathi ayastruggle-isha lapha more especially leli lodwa kuyaliwa lapha nalapha kodwa siyazama. Ngizama ukulanda mfethu nawe lokho okuzama mfethu uzama ngane yakwethu futhi I wish ube bekurekhodwa somewhere. Kurekhodwe somewhere ukuthi nawe mfethu uyazama lokho okuzamayo mfowethu yabona. So whether ufaka ama-C_V, whether uqala ibhizinisi, wenza wenzani empilweni uyafunda, thola mhlawumbe uyafunda uyafeyila u-repeat o-matric yabona. Keep on pushing mfethu unga-give up. Okunye futhi uthandaze egameni likaJesu mfethu uNkulunkulu akusize yabona, sithandazeni. So nje asizameni bafowethu, asizameni. Even though kwesinye isikhathi kubukala sengathi ayikho imizamo esiyenzayo ukuze senze impilo yethu ibe ngcono yabona yabona. Yabona sonke siyafuna uku-drive ama-Maserati, sonke siyafuna ukuhamba ngama-flight, sonke siyafuna uyangithola ukunuka kamnandi yabona. So asizameni guys lokho engakusho yabona. Kodwa nje I wish kuyarekhodwa ukuze kungabi khona umuntu ozokugxeka as if akwaze wenza niks. Uyabona yabona. So niphila futhi nibe right nami ngisahamba ngisayozama la engizama khona nibe right nibe nosuku oluhle. Danko.